Mama Moy. Umama ukhona nangihamba nayo la. Oh, hamba naye. But okay, I understand when you say to hamba naye biblically umama nebanyamani. I'm thinking which naye la khona is saying the same thing. But now the question is yena literally would be like Pepe uhleli phambi kwakho umama mayakula icele. Yeah, okay. Uyagula unkosikazi wami. Mara akakhulela ukufa. Ugula nje uphethe umkhuhlane. Njengoba nami uyangibamba umkhuhlane so bambe namanje. Yabona iyo ke into njengoba ubuza ukuthi uphi njengoba ngekho manje la. Akekho uyagula futhi ke usemsebenzini. Okay. Yeah, usemsebenzini. Okay, mina ngizoba straight, ne? Yeah. There was a rumor going around, and now that we're seeing a ring, China bakwaziyo personally. Okay, manje Dlamlenze, what's happening now? Ring. Ring, and there was a rumor going around, and I think now he has that rumor. I don't want to see, but can you just? Okay, the rumor that when Nongakho, it seems like things are not working out. Okay. Yeah. Okay. No, okay. Ulakho ubuza ukuthi kwenzakalani or ukuphi. Kwenzakalani, and yeah, where do you stand now? Oh, okay. Yes. No, ngiyabonga nje ukuthi ungibuze yabona. Yeah, ungibuze ngizokuphendula. Yeah. Ngizokuphendula ngendlela ethi sisemhlabeni. Yabo. Njengoba sisemhlabeni, if ufuna ukwenza into enhle usathane uya-intervene. Yabo. Uplana kahle endleleni usathane change ama plans. Yabo kube ngathi uwe kanti usathane ufuna utshintsha ama plans. Yes. Kodwa ke unkosikazi wami ukhona. Uyaphila, we still together. Okay. No, that rumor is It's done. it's done. Shoot it from namhlanje. From namhlanje. Wabona the podcast. Yes. Ungasabuzi. Kumele wazi ukuthi We're live. But together. Live. Yeah. We're live. La kuPepe Nyuka podcast. Ubaba Dlamlenze no mama But together. Yes. Ngaphinde ngikhuluma into engekho nonto engayazi. Hayi siyabonga. No siyabonga futhi kule question leyo. Yes. Ngoba le question leyo i deep and the question wonke umuntu azibuza yona. Yabona? Because vele ama room yaweza la ngaphandle. But nangu umholi uyasitshela ke namhlanje. Uthi ayikho lento leyo yena nomama basa together. Siyabonga. Siyaphuma ke manje kule ndaba lezo ngoba niyayithanda indaba vele. Inkosi. Any question bengifuna ukuyibuza mina bengifuna ukubuza ukuthi ama organization imapho okuwo wenzani kuwo because nami ngingaba kuyo organization nawe. Yes. So yeah bengibuza lokho nje ukuthi yipi okuyo manje currently yeah like uhlanganise kanjani nama organization into ezikanjalo. How do you do izinto now? Okay. Or mhlambe ngathi ama organization mhlambe wena ungayibeka ngendlela ke ukuthi no akusema organization ngisuke ngenza 1 2 3 or ngisuke ngenza umsebenzi ka God. All right, ngikuma organization I3 ama organization engu I3 ku We3 ngisebenza manje esikitchen. Eyokuqala nje nguyo engiphethwe kuyo ngoba ngiphethwe kahle eyala iSoweto is a PC izaimprayer.com ngikuleyo organization. Oh ngiyayibona ZPC. Yes, ngikuleyo leyo organization leyo ngiphethwe ngoba kufanele siphathwe. Yes. Yeah, ungaphathi wena ungafuna ukuphatha. Yeah. Yeah, kube khona abantu nje uhlanganyela nabo abakusiza endleleni ufunda kubo iZPC inhlangano enguyo bese kuba khona iZion Youth Movement leyo nhlangano leyo ikhona imayelana nabantu abasha iphathe
aphathelene nezemidlalo ama-activities Wow. wabantu Oh, abasha le yama-sports. yama-sports ikakhulukazi sivame ukuba nezemidlalo ngoJune 16 Yeah. kuleyo nhlangano ngu-treasurer kuyo-ke Wow. bese-ke ngiba ku-ZS Zion Sowetan okuyinhlangano-ke yomthandazo wala eSoweto. Leyo nhlangano-ke ngisebenza kuyo njengo-chairperson kuyo njengomsunguli wayo. Ngayisungula abaholi-ke bakhona base bacela ukuthi-ke angibe u-chairperson waleyo nhlangano. Yilezo nhlangano-ke engikuzo ezintathu. Okay. Yeah, Ngangena. okay. ZPCS. Ile yomkhuleko. ZPC nayo yomkhuleko mara abaholi abantu abadala. Okay. Yes. So do you have prayer items or do you just meet up and tenders? Okay, iZPC lo buza ngayo sibiza ngekhaya lomkhuleko. Okay. Kahle kahle yona ngokwazi kwami inhlangano kade inakekela abantu abadala abangasakhoni ukuya ezindlini zamasonto nabakhonayo kodwa bangaphilanga kahle eminyameni. Baphinde sinakekele abazalwane ngokwedingo zabo. iZPC imelana nalokho iyaqalwa ngabaholi kodwa ke sinabantu abaningi nabesifazane bakhona nabayang bakhona kodwa kahle kahle yona yaqalwa abaholi qalelwa leyo nhloso leyo ngokukhula ke kumsebenzi kunalezi zinye izinto ezibakhona ke ezenziwayo kuZPC. Okay, because I wanted to ask you so abangaki which families or abangobani labo sinibasizile because okay mina ngibuye eVali. I don't think there is. I think mhlambe yala eSoweto. But if you can mention a few of abantu that you've helped. Okay, iZPC ikhona naseVali. Okay. Ikhulile kakhulu. Inhlangano engakhethanga abantu ngokweyindawo. Uyumsebenzi waqala eSoweto owaqalwa abaholi obabumncube obabuphakathi kanjalo. So ke sayeza nathi sizoseka umsebenzi. Nami ngiyeza ngimncane ngazojoyina khona njengomholi. Sasebenza njengoba kusetshenzwa yakhula yasabalala eVali khona phethu babuNkosi umfundisi uNkosi endumisweni ibranch yakhona. Nala eSoweto ama-branch maningi ngoba inkulu iSoweto. Nangale ngaphandle bakhona oIsrael abazalwane abakhona abaphethwe kuZPC. Indawo nje inkulu inhlangano nje ikhulekile inkulu ifaka wonke umuntu. Yes. I think I have seen inyama niseVali. Yeah. Yazi okunye bengithi mina uzothi umphendula mhlambe bese uyafaka because mangikhumbula lately nje bake bayenza inkonzo ka the late uSispingi. Yes, bake bayenza inkonzo yakhe. Okay. Yeah, memorial service yayiphethwe yibo. Oh, okay. Yeah, so I think abantu abaningi bayibona lapho. Yes, ngoba nami ngayibona lapho ukuthi okay kanti khona iyasebenza. Yeah, ngabona labantu abayiphethe nokuthi ihamba kanjani. Ngiza ngazo i3. Okay. And then the sports then because we have young people are talented. Okay, I was one of them. I mean, ball, semi-professional, almost. How do you help the young generation? Because the focus is then that's it. But the talent, like how does it? How do you nurture it as one of the programs involved was? Okay, is your youth movement. Yes. Kahlangane nesaza manje. Saza Zion Youth Movement. But mina ngifike neZion sifike not mina sifike nabazalwane sisebenza nabo. Zion Youth Movement. Okay. Sa measure sihlangana nesaza. That is why so we Saza Zion Movement. Zion Movement. Now umbuzo wakho
uthi sibasiza kanjani abantu abasha. Before sifika lapho thina sabona ukuthi njengoZion Youth Movement akube khona esikwenzayo ngoJune 16 okuphathelene nabantu abasha. Yini ebesingayenza ukuthi kube khona ezemidlalo zamasonto. So sisakhula sisaza nomqondo wokuthi ekugcineni kosuku kufanele kuphume ama talent kulombuzo obuzayo ukuthi kufanele kuphume ama talent ukuthi umuntu mangabe ne talent alivele lizovela kanjani. Kwamanye ama games noma kwezinye indlela esizoba nazo kuzoba khona ama scout waseZion nama scout from ngaphandle abantu aba professional for lo msebenzi laba bazokwazi ukuthi basipothe khona ba identify abafowethu abasasebasha abasadlala ukuthi bane talent. Lokho sisasenhlelweni zakho ukuthi le msebenzi esiwenzayo wange June 16 asiwenzi nje but sinenhloso ukuthi kube nabantu ababenefitayo okungabantu abasha ngalolu suku la ngo-June 16. Kuningi okukhona okuzayo njengoba kuza sizoza nakho saza Zion Youth Movement. Okay, before ujumpela kule enye i-organization bengifuna ukubuka la last ngaya ema-grounding kwakumnandi ku-right but khonto engayinothisa indlela ababeyiphethe ngayo abanye abantu. Yes, ngayibuka ngayibona ingekho right yabona. So ngase ngaba nalo occasion le ukuthi next time nizobheka kanjani nizokwenza kanjani like nje ngophuzo nje. Ngalibona khona lapho. So ngalibuka nje ngathi hey omunye umzala ngathi ngikhiphile ingane yami because ngithemba abaholi abaphethele the organization. So but sekabuya sekaso. Yeah, yilo into le ngayila kanjani such things. Okay. Ngiyabonga nje ukuthi nibuze lo mbuzo ukuthi during ama games ngalelo langa lelo isenza njani. Oqala nje before ngifika lapho uma sizoba nama games siyahlela security, siyahlela zonke izinto ezidingekalayo. Yabo catering siyahlela everything sihlele. Bese kuba ukuthi abantu esiba inviteayo bamasonto sibanikeze imithetho ukuthi isonto lakho na umthetho wenhlangano noma umthetho wezemidlalo. Asilindelekanga ukuthi kube khona lokho nalokho nalokho. Thina njenge organization sizoprovide ngalokho nalokho nalokho nalokho. Uyabona. Bese ke kuba ukuthi siyekelele ekutheni isonto lakho kube yilo elikhuzayo. Isonto lakho kube yilo elibhekayo ukuthi ungalahleki amafoni. Nathi we have our own people but ke uma ngabe isonto lakho kuyilo elingaqikeleli lokho ukuthi thina njenge organization siyahluleka not hayi ngoba sihluleka but sibhekana nesonto emva kwama game ukuthi sikubonile ukuthi abazalwane osonta nabo benza 1 and 2 no 3 and then niya disqualifywa emagamini or nizo disqualifywa uma ningabe ngakwenzi. Abanye hayi ukuthi bayaphuza kuyaxatshana ukudlala uyabona kwenzekile futhi kaningi kuxatshana simbize ke abazalwane labo nalelo sonto lelo lomzalwane sithi khuzana umfana ukuthi lana ama games noma ngabe uyahluthuka mara khumbula masinyane ukuthi sisemidlalweni. Akekho umuntu osuke ekhaya eze ngenhloso ukuthi ngizolimaza wena but sisuke sidlala masidlala bese siyanyathela. So ke akube khona leyo moya loyo uma ngabe singazwani or angafuni ukukhuza umfana isonto kumele lithathe responsibility or isonto siya disqualify ngenxa yomfana loyo. Kanjalo ke ngalo mbuzo obuzayo uphuzo into ezinjalo nalezo sinikeza isonto iresponsibility ukuthi sonto kata ama player nebukeli zesonto lakho ukuthi libabe abantu aba responsible bangaphuza utshwala. Uma bekuphuzela utshwala sicela ukungaboni uyabona and sicela ukuthi kungabe khona ukungaziphathi kahle. Lokho kuba khona kufakwe ku document banikezwe before iviki lomdlalo bafundelana esontweni. That's a great initiative because like there are boys who are very talented. When you look at my Facebook, there's a guy I think it was a Tim or something. So he's very talented in terms of football. So when you talk of scouts, are you going to let's say Nyamaz? I call it part of this organization, but Nyamaz. What do you do? Do you Nyamlanda or Nyamyega nje
and knowing ukuthi lo mfana lo khona. Talented. Yeah. Kuyakwenzeka kanje simema amasonto simema even ama-individuals. Oh, okay. Simema amasonto isonto laseThema mhlambe mangabe lizobe interested ukuthi lizojoin lizodlala yile kufanele lize naye yabo and then isonto ke mangabe lize naye uma khona ama-scout yiwo ama-scout azothi that boy asimazi but isonto lesonto lasekutheni mhlawumbe then bakhulume nabaphathi besonto ukuthi siyamfuna le mfana obani igama lakhe bathatha ama-information yakhe asimema ama-individuals simema amasonto. Oh, okay. Okay, moving to the next program, which is the last one. Leyo, I need to tell umkhuleko. Yiphi leyo? ZS. ZS. Okay. Okay, before singena kule question yokugcina. So leyo ke nenzani? Yeah, khuleka kuphela which way? Ukuzungeza noma ukhuleko umkhuleko kanjani? Okay, mhlawumbe ukuqhathanisa no ZPC njengoba siyakhuleka ku ZPC angithi nangapha siyakhuleka mhlawumbe uqhathanisa lokho ukuthi yabo ngiyacabanga ukuthi umbuzo wakho usho njalo. Yes. All right. Kuza uSotheni uZS siyathandaza lokuthandaza kwaseZiyoni lokujikeleza. Yes. Lokubamba ubusuku bonke. Iguqu kanjani? Ya iguqu uyabona. Lokho ukuthi sikhumula icathulu. Siphathe induku sibe manzi yabo uma kufuneke siye nawe emanzini manje siya nawe manje emanzini uyabo uma kumele sibeke izandla manje siyabeka izandla manje uyabona so sithandaza lokuthandaza kwaseZiyoni angisho ukuthi ngale sithandaza kwaseZiyoni but abantu abadala ngapha. Okay. So uma uZS uqala waqala ngale ndlela ukuthi akekho obhekelele lokuthandaza kwaseZiyoni le entsheni kakhulu ebantwini abasha yabona lenzansi akwenzeki ngendlela okufanele kwenzeke ngakhona that is why kwaqala khona ke uZS akusumbono loyo but waqala ngaleyo ndlela ukuthi akube khona into efana naleyo ezoqhubeka kahle ngohlelo li right then kwase kuvela ke umbono noma kwavela umbono kwase kuvela iZS yabona umbono ke sochaza ngelinye ilanga but ke iZS ke ihluke ngalokho kune ZPC ukuthi ngapha iZPC kuyakhulekela abantu abakhulile ngasakhona emasontweni kanjalo ene indlela ekukhulekwa ngayo i-right iyo ethandwa uNkulunkulu kodwa ngapha entsheni sisathanda lokujikeleza yabo sisakholelwa nje ekutheni manje makuthiwa siphume siyemanzini manje siyaphuma nangale kuyenziwa lokho but ngapha sithanda nje ukuthi senze ngale ndlela le uZiyoni oyenza ngayo okwawenza ngayo nakudala. Okay. Uyabona. So nenza le A1 le yokugadlasa mhlawumbe ithi kanjalo yokugega. Then isikhalanga sikhona lapho. Mhlawumbe khona abanye abathanda isikhalanga niyasenza. Abasifunayo niyasenza. No ngebhadi into kuma iqalwe umuntu wesikhalanga noma into mayiqalwa abantu besikhalanga kuba kancane ukuthi ube khona isigege. Okay. Nesigege into mayiqalwa abantu besigege kuba kancane ukuthi kube khona isikhalanga noma i-fast track so uyabona. So okwamanje sisathandaza nje lo wesigege. Okay. Yeah, sisathandaza nje lo. So lapho niya profitana khona uprofit impela lapho ke sidlula umoya. Okay, ngifuna ukuza kule question, the burning question ebenginayo. A lot of people, I think they asked this question just that bebangazi it was ukuze. So kule khona umncwabo kokhona okay team uMapende recently late Mapende may his soul rest in peace. The recent one bekuyani, was it still umthandazo nakhona or were you doing it just to memorize because you know evekini lelo we honored Mapende. Yes. That guy was a soldier. Sim honoring like you know from the day we heard to the last day. Yeah. I can say, you can proudly say with it. Yeah, no mbonelo Zion. Yeah. That one because even though Ben call lapho but I could hear with it Silana, everyone calls and chats and all that. So on that day, Leon, because SOZS, what is it that you guys wanted to achieve or what is it that you did? Yes, I know it was from Mapende, but the way, okay, sure, let me give you the opportunity. Okay, uZS njengoba bekuhambe umfethu uthulani wakaMapende uMapenda wakanyamboso kwamthetho bekuhambe insizwa eyaziwa ngokuthandaza
yabona bekuthanda nje ukuthandaza and ngenhlanhla uMapenda wazikhethela ukuba imember yeZS ephila and ekugcineni before ezohamba sasinayo simkhulekeni wasentabeni njengoba ngisho ukuthi uZS usakholelwa kulezi zinto zobuyoni ebezenzeka sake saba nomthandazo oke entabeni Mapenda wafika wayekhona la siyana entabeni washo ukuthi uphethwe umkhuhlane flu yabo but sisiya entabeni safika sakhuleka la entabeni kanti uzohamba uma ke ehamba we felt ukuthi usually siyayenza ama memorial service yabo si accommodate nabantu bonke abangakhonzi yabona memorial service kahle kahle it's about that ukuthi kuzokhulunywa izindaba zomuntu yabona akukhulunywa emavesi so uMapenda we felt ukuthi ubelithanda isonto ethanda ukuthandaza kodwa engekho kakhulu emavesini so we said asimnikele into bekayithanda and agcine ukukhonza kuyo yabona wagcina ukukhonza kuZS esontweni lakhe azange azayi yabona ngoba bayegula yabona on that Sunday ngaleyo Sunday leyo so we felt ukuthi asimonale siuZS sisupport umndeni wakamthethwa siududuze ngalento nomfethu bekayithanda agcine ukuyenza enathi that is why we went all out ukuthi senze ngale ndlela siuZS ukuze naba umndeni ududuzeke sawududuza ngaleyo ndlela yokuZS ukwenzela ukuthi umfethu ahambe kahle ngokuthula. Okay, sorry Kelvin, on that note ukhulume something it's ukuthi why ngekho kakhulu emavesini ikhona lenqondo leyo ukuthi ngekho kakhulu emavesini even asemlindeni ukuthi umuze umuntu asukuma nje noma aseringini athi hayi yabona lona ngekho emavesini amavesi yabona so that thing nje esingabantu abakholwayo I think I'd like to say ukuthi le podcast was all about that sibize ngabantu abakholwayo ukuthi ingozi noma asingozi lento ukuthi ngithi mina angikho emavesini kakhulu ngingapha mehluko muni in the two and ingabe uma ngabe ngisemavesini ngisindisiwe ngizosinda mangingekho emavesini angeke ngisinde like yeah ngisho ngithi ukungabikho emavesini kuyingozi mangithi ukungabikho emavesini I'm not talking about ukwazi amavesi but mina ngikhuluma ukuthi uma ngithi awukho emavesini ngichaza ukuthi awukho ezwini lenkosi ukungabi khona ezwini lenkosi noma ukungabi nezwi lenkosi kuyingozi ngoba ukungabi semavesini it simply means awukho ezwini lenkosi so kuyingozi ke lokho yabo ukuthi ungabi sezwini lenkosi ngoba mhlazane ulala mhlazane ulala kuba nenkinga thina singakwenzela kahle sikuvalelise ngokuthandaza ngeamen ngokuzungeza senzela thina nomndeni siududuze kodwa wena njengoba ungasekho asazi uyofike wenze njani la uyakhona uyabona so ukungabi khona emavesini kuba inkinga lapho inkinga iba segcineni manje i-right awukho emavesini ku-right akuna problem so kufakazela nathi sithi akekho emavesini sikunike lebo uyifuna ayikho i-problem singakwenza lokho futhi sikwenzisise kahle uyabona kodwa inkinga ila uyakhona ukuthi la uyakhona kuzofuneka izwi likaNkulunkulu ukuthi bowuphila bowunalo yini bowukhona yini kulo usasemzimbeni uyabona iyingozi leyo nto. What you just raised now, it raised a lot of questions. But it's not about that. Maybe you put some about. All right, kanya bo. Hayi kuzwakela. Nokuzwakela. Any question yami enginayo? I think uke wathi uyi-answer kancane. Malokhu uxoxa, malokhu sikhuluma. But ke manje ithi abanye abantu abaku-understand ukuthi unjani. Omunye umuntu angathi uyadelela. So ngifuna ukubuza lokho ukuthi ngisengibuza wena ke uyadelela na? Uyadelela na? Yabona? Okay. Ngizoyiphendula ngale ndlela le. Uzongizwa na uzochoose ukuthi ngiyadelela phela. But ngizoyiphendula ngale ndlela. I wouldn't say ngiyadelela futhi I wouldn't say angideleli. Uyabo?
angeke ngisho ngithi angideleli angeke ngithi futhi angideleli yabo angeke ngisho kanjalo kodwa nayo into engiyaziyo ngami angisumuntu ovuka nje kuseni noma ngihlangana nomuntu ngidelele kusukela umuntu angikho njalo yabo ngumuntu abangazi eduzane bazokutshela ukuthi la muntu usoft ene uyahlonipha abangazi eduzane yabo abangazi ekudeni bangithatha ngalendlela bangithatha ngikhona uyabona into engiyaziyo ngami le ethi mina I speak my mind yabona and angisabi ukukhuluma ingqondo yami yabona ukuthi ngibonani ngicabanga ini yabona mina I don't follow into engakholelwa kuyo it doesn't matter ukuthi ubani ungakanani unani noma abantu be1000 bakholelwa kuwe mina mangabe lento oyiyo or oyishoyo oyenzayo ingahambelani nami mina alone ngiyakumela ukuthi ngithi angizwa le ngihambelani nami ngingedwa yabona so ngilo muntu othi mangithe no uno kimi uno uyes kimi uyes yabo angikwazi ukuthi yes and no at the same time angikwazi ukuthi ngithi ngoba ni 7 nithi kunje nami ngithi ke asithi kumele ulandeleke na yeah so I think abantu babheka lezo zinto lezo mhlamba ukuthi hey lona uyadelela yabo nanokuthi ke mina mawungibheka umuntu vele ohlala ngathi ngiserious yabo so zonke lento lezo nokukhuluma kwami nokushumela kwami mhlambe yabo angisumuntu obhabli yabona ohlala smile yabo so noma ngi-address izinto sometimes ngizi-addressa yabo i-character njalo so that's why mhlawumbe abantu bathi ngiyadelela yabo mina uthola ukuthi ngi-right yabona ngikho lapho yabo so bese bathi ayadelela angideleli I'm speaking my mind ngaleso sikhathi and ngisuke ngikhuluma into engiyibona ingilungele nengangilungelanga ngaleso sikhathi uyabona so angeke ngize ngithi ngiyadelela angeke ngithi angideleli kukuwe wena ukuthi mawungijaja and usukubonile ukuthi indaba iqalephi yaya ngoba abanye abantu basuke bajaji isigcino bangajaji ukuthi lento isuka kahle kahle njengoba ngithi angisuka umuntu ovele nje akhuluma into rasukela umuntu or don't do that ezinye izinto ngiziphendula izinto ngizikhuluma ezinye izinto I walk away from them but uma sibhekane nami into sekufanele ukuthi ujaji lapho ke ngiqiniso yabona ukuthi kahle kahle njengoba athe into isuka la that's why athe yabona bese abantu bese bajaja nje egcineni ukuthi uthe bangasho ukuthi iqale kuphi so angeke ngize ngithi angideleli angeke ngize ngithi futhi ngiyadela I'm being honest mangisho kanjalo and angisho ukuthi mangithi angeke ngithi angideleli ngichaza ukuthi I'm proud of that no but ngizama ukuthi uzozikhethela nawe ukuthi ungithatha kanjani uyabona do you still maintain the thing ukuthi mawusemlindele uthi mawusemlindele awudlali angidlali kanjani no there was a time I greeted you and before the umholi and bomile ngapha insizweni and you were quiet and that question was kunjani mfethu sure uqhenda no bengithi and then you were like yazi mfethu ne ayikabi but mangisemlindele so do you still maintain mina ngasho nje angikhumbuli but anyway ngebhadi yabo angazi ukuthi ibhadi ngithi mina ngakhuliswa nje abobaba abadala abomkhulu abadala yabo ababethi uma usesontweni awukhulumi le mfundiso le ababethi nje mawusesontweni awukhulumi and mawungena eminyango uthola abantu esontweni asike isikhathi sokuthambonana ungakhula ngaleso sikhathi yabo so by instill lento le kangangokuthi noma ngabe ngisemlelweni noma ngabe ngisesigucweni mina ungithole ngihleka esontweni unless sonke siyahleka konke hlekisa mara nje yabo mangihleka nje yabo ngiyacasha mhlawumbe sikhuluma si2 yabo because ngakukhuliswa ngalo ndlela ngebhadi mina into mayinstiliwe or ngayifunda ayiphumi kalula so omunye umuntu vele makangibona mhlawumbe angibulisa esontweni mangithi ngiphendula ngandlela empilo uthatha ngalendlela ukuthi serious lo serious kakhulu ngifundiswe kanjalo manje le nto ayiphumi yabona ukukhuluma nje esontweni nokudlala esontweni akusinto yami ngoba ngafunda kanjalo yabo nami ngiyathanda ukuba njengabanye abantu mara labantu abangifundisa bangifundise kabuhlungu yabona
Oh uyayithola Yeah, ngiyithola. hayi kuhleke ngokunjani then any question yami enginayo la ukuthi are you getting along na no baba Mayisela Yeah. ukuthi niyazwana nje yonke into right na niyazwana ku right yonke into Okay. Yeah. Okay. no omunye futhi ulo babu bango nje Nkosi. babu Nkosi Inkosi muphi? Nkosi nango lo uSimanga Oh, uNkosi umongameli uSimanga. Yes. Okay, so umbiza ngegama umongameli. Alright, ngiqale ngo Baba Mayisela. Mayisela. Vusi, yeah. No, mina ngiyazwana nabo. yeah Yeah, mina ngikwazi kwami ngiyazwana nabo. Mina akunankinga ngikwazi kwami ngiyazwana nabo. Ngikhulela phansi kwabo, especially uBhuti ngimbiza ngoBhuti ke mina. yeah uBhuti Baba Mayisela ngiyazwana naye kakhulu. Kuningi nje ngifunde kuye in terms of ukushumayela. Yabo mangiphume ekhaya ngiphume ivangeli mina ngilithathe ekhaya. Mangiphumela phandle ngivula amehlo ngabona bona nabo Bhuti Mandla Mdlalose bashumayela into engizwe ekhaya. Yabo nabo uNtanda bonke nje abadala nje ngikhule nje emva kwabo, kodwa umuntu engingabalandeli kakhulu uye uBhuti. Ngakhula namanje siyazwana masihlala uye futhi enginokuspend isikhathi na even after church ngaphandle kwesonto, uyabona. So then ke angeke ngize ngithi angizwani naye. Okay. Yeah, siyazwana kakhulu siyazwana. Then umongameli uNkosi naye siyazwana, yabo. Naye mangimbona ngiyambingelela mangabe kunezinto mhlambe ezingibizayo ukuthi ngiye la khona ngiba khona. Siyazwana kakhulu. Shuthi kulelo point lelo ayiphele naleyo kumele iphele lokuthi awuzwani nobaba Mayisela awuzwani nomongameli. Oh, kuthiwa ngizwani nawo. Yebo ayiphele ke from lo podcast iyaphela ke. Mina ngiyazwana Oh yazwana na ngokwazi kwami. Mina ngokwazi kwami njengoba ngisho ukuthi uBhuti after sonto sinokuhlangana sinokubonana lasibonana khona nangobundeni siphinde sibe umndeni sakangenye indlela. khona Siyazwana akunankinga. Nomfethu umongameli uNkosi naye siyazwana, yabo. Mangimbona ngiyambingelela siyazwana njalo esidini lami ngisho njalo. Okay. Yeah, mina ngumuntu onganayo inzondo namaqhubu. Yeah, ngilo muntu. uyandlula into yini. Yeah, noma ngabe kukhona noma ngabe mina nje anginayo umuntu engithi angimfuni. Okay. Anginayo nje umuntu engathi angimfuni, anginayo. Okay, ngicela ukubuza ne. Yeah. Kuna lento ukuthi hayi lo yabana lo. Yeah. Yeah, Ikhona, mabandana. Yeah. So mawuphuma because ngikwenza nonke no mongameli. Okay, oyini ekhiphile and ubani bekabanda? Yini ekhiphile? Yeah, yini into enza ukuthi uphumile noma nihlukene? Okay. Yeah, ngifuna ukwazi ukuthi uphumile noma nihlukene and what was the reason for that? And after that niwe right. Then the question enye futhi ubani obandayo? Ubani oyabanda lapho? Okay, ngizoba open ngithi bona. Yeah, ngizoba open. Angisiyo umuntu zikhona into engikwazi ukuzifihla nengakhona engathanda ukukhuluma ngazo, but lezi engibuza zona ngizoba open ngazo ukuze mhlambe kuzoba nesifundo, mhlambe kuzoba clear kahle. Yabona. Bengikhonza naye vele lapha eChristian ikhonzi bengikhonza naye. Angiyazi into eyangikhipha. I'm being honest mangithi eyangikhipha angiyazi. Neyabanga ukuthi kube ngazathi siyaxabana till today angiyazi personally ni. Ngayifuna ngaze ngadela. Uyabo. I'm being honest, ababekhona ngaso sikhathi if baneqiniso they will tell you ukuthi namanje silazi
icala lakhe uyabona okwenza ukuthi ngiphume bese nabazalwane siyaphuma bayangilandela nabe ngaphuma nabo iyayibhekane nami angiyazi sayihlala imihlangano eminingi ingaphumi impendulo ukuthi labantu ababili abantu babangani yabo angiyazi namhlanje angiyazi ngeke ngitshele ukuthi la into isayibanga mina personally angiyazi ayikho yabo kodwa yona kwaba khona lokuthi vele singaboni ngasolinye kodwa mina personally mangiyibuza ukuthi yini lenzo singaboni angiyazi na today uyabona so ke umbuzo wakho wesibili othi ubani ubandayo ubani ungabandi mina ngazi ngizophendula ngithini lo mbuzo lo ubani ubandayo ubani ungabandi angikwazi lo mbuzo lo ukuthi ngizophendula ngithini kodwa mina engiyaziyo ngami engizaziyo mina ngithi wena yekungitshela ngoba mhlambe une pride ukungitshela mina ngiyazazi ukuthi nginesisindo uyabo yami esayidini lami ngiyazazi ukuthi mina noma ngami emva komnyango emva kwekati icathulo mara nginesisindo yabo so I wouldn't say mina ngiyabanda yabo ngeke ngize ngithi mina ngiyabanda kona ngiyazi ukuthi kushiwo njalo kodwa uma ngicabanga ukukhona umuntu obandayo uma umfaka emva kwefridge bonakala ukuthi ukhona yabo so ke lo ngiyazazi and I don't need you or umunye umuntu ukuthi angitshele ukuthi mara mfo kubonakala ukuthi bowukhona ngoba umuntu obandayo lo ngabonakala nje total ukuthi ukhona uyabo so ke angeke ngize ngisho ukuthi yena uyabanda angeke ngisho ukuthi mina ngiyabanda mara mina nje ngokuzazi kwami mina ngibandi mhlambe ke angazi mara mina ngibanda I know ngiyezwa. All right, khona question on that mfethu leave Question yami knowing you from way back because usontile I think nawo uSmanga general and all that and nibe nayo relationship nabantu basevali and manje benayo relationship nabantu basevali khona izinto benizibona nabo bebakhona bezikhona izinto bebazibona yini. My question is, what do you think about abantu basevali, more especially okay, tell me specific, let me speak Jalani Kambula more especially. Okay evali ivali ifana nazo zonke indawo ayikho into ehluke ngayo ngaphandle kokuthi igama lithi vali yabo kimi nje ayikho indawo engithi lena iyabanda njengoba abantu bathanda ukuhlukanisa izinto mina kimi nje ivali iyafana neSoweto iSoweto iyafana nevali uyabo kuya ngokuthi abantu basevali bona bazibona kanjani yabo into indawo nendawo kuya ngawo ukuthi mawufika or mawufika abanye abantu wena uziveza kanjani but mina personally uma ngifika eVali kufanele ukuthi ngisaseSoweto uma ngifika eNewcastle kufanele ukuthi ngiseNewcastle ngiseSoweto uma ngifika eFayedemont kufanele ukuthi ngiseSoweto yabo uma ngifika noma ngabe kuphi la ngifika mina kimi kufanele ukuthi ngikukhona but kuba ukuthi nje abantu balapho bona baziveza kanjani kithi noma kimi so ivali mangiya mina ngaleso sikhathi osibalayo osibuzayo mangifike ngithola nje izayo ngithola abantu abafana nathi yabona engeke ngize ngisho ukuthi bayabanda or abaphethanga ubuyoni yabo ngoba mina kimi ubuyoni enyinto uyabo ya mara ngelilanga mhlawumbe manje ngizokubuza ngizomtshela ukuthi yini ubuyoni but nje kimi ubuyoni akusile izinto ezikhulunywayo zokubanda zokushisa uhlala eCastle njani kimi akusilo ubuyoni uyabo akusilo ubuyoni then umfethu ukhambule uphambili kwami kancane ngokweminyaka sikhula sonke kodwa nje phambili kwami ngeminyaka ukhulele la eSoweto ukhambule kahle umuntu bekamningi la sikhula la eSoweto so ivali ngisho ngithi kulobuyoni kulo hlobo lobuyoni esiyibo evali uye umuntu esasiya kakhulu ngaye ngaleso sikhathi na before sasiya engakasuki la engakabi ningi evali sasisuka siya evali but ngaleso sikhathi usibuzayo uye umuntu esasiya ngaye evali ukhambule ngoba umuntu nje uyayithandisa yona umuntu ohambule umuntu okwazi ukuthi makakhona naye phakathi kwabantu noma ningamhlaba kodwa yena uzoyenza into ayenzayo uzuyijabulele nawe
uyabona umuntu onjalo akusumuntu ongamfihla akafihleki umuntu nje o-right nje uthanda abantu uthanda ukuthandaza uthanda ukuhlabelela ohlezi njalo eflex so ivali ngisho ngithi uye umuntu owenza ukuthi ibe kulezingeni kuyo manje uJabani Khambule benomfethu omdala unkosi umfundisi unkosi unyoni waziwa ngoNyoni laba bantu kahle kahle esithi masithi siyevali sisuke siye kubo kulesikhathi I know kushuthi singathi yiba abantu abamele ubuyoni evali ngale evali but ngoba ushilo ukuthi ubuyoni kuwe enye no right uphelele futhi nginingi imbuzo but ke asifuni ukusho isikhathi la no singamoshi isikhathi futhi enye into uzobuya le kusase part 1 le uzobuya siphinde part 2 because nami ngisasenawo ama question maningi but ke hayi asingangeni ngo manje sifuna ukuthola le beyikhona le bengathi benomsindo kakhulu ngicela ungiboleke la yazi i-laptop yami seyicimile la lezi ezinomsindo too much na the last question, what do you want to be remembered as? Ufuna ukuthi sikukhumbule kanjani not so ushonile asithi somdala nje somdala impela nje ufuna ukuthi sikukhumbule kanjani masikubona or mabekubona abantwana bethu or nathi masikubona sikukhumbule ukuthi wenzani or ufuna sikukhumbule kanjani nje umuntu makacabanga wena or makabona wena ufikeni kuye before kunento efika kimi before ngena lapho ukunombuzo enginawo umthiya what relationship do you have with umthiya and now you kune album enayo or nesingile actually like kwenzakalani on that before you get into what you want to remember with kwenzakalani ngealbum or ngomthiya wena nomthiya and the single which single okhuluma ngayo ibandla lenu okay and then the relationship that you have with nomthiya because ezinkosini eziningi is there sometimes ufake private sometimes ugqokile okay and let's be honest umthiya siyamazi umuntu we-chorus and then now ngathi sekeza ngapha eZion you got to be honest about that simazi chorus boy then manje sekeze ngapha then the relationship how did it okay umthiya indimthiya is a friend of mine we are friends umngani wami yes ukhonza ebandleni laseBlessings ebandla lakubo and then kulombuzo obuzayo ukuthi kwenzakalani ngesingle album yasebandleni yes he is not involved is not even a part yayo yabona mina ebandleni yimi engeza naleyo mbono ukuthi asenzeni album asenzeni isingle ezozala i-full album yabona sibandla lebiyoni so I wanted to prove ubazalwane ngisonta nabo not kwabanye izalwane ngisonta ukuthi ayikho into engeke singeke sikhona ukuyenza if sihamba noNkulunkulu we are known ukuthi silezayo nezinje niyazazi nani ukuthi nilezayo nezinje but uNkulunkulu engihamba naye uyayisusa into endaweni eyomile ibe khona uyayitshala into endaweni eyomile ibe khona then ngathi asenzeni i-album i-single album ye-chorus okuyiyo le ezidala then umthiya akasiphathi yayo azange beyiphathi yayo abantu ababekade berehezisa abantu engisonta nabo engangacabanga ukuthi bebengazicabangi nabo ukuthi bangakhona ukurehezisa bangakhona ukubhala ingoma uyabona but ngakhona ukuba identify ukubabona ukuthi bangayenza lento ngabayenzisa nabayenza yenzeke ngaphandle koku-involve abantu bangaphandle I remember mase reheza we came nabantu bangaphandle ukuthi bazosisiza abakhonanga ukuthi basisize and then sagcina sichubeka thina ngendlela yethu uyabona and boom nayi album yaphuma
akekho umuntu ongayijabuleli ngangangokuthi namanje bafuna nifuna ngokubuza nawe manje ukuthi iphi album iphelele yabo so ngizama ukuyila kulento ethi akasiphathi umthiya le yeminye imisebenzi kaNkulunkulu engiyibonayo ukuthi uNkulunkulu usebenza noma ngabe yena afuna ukusebenza ngayo akalandaba ukuthi ubani unani uyini but nakafuna ukusebenza ngaNkulunkulu uyasebenza ngawe wena nje kufanele uthembele kuphela yes. No, I think so much clear. Yeah, from my side, yeah. I think phinde ngibuza ore. Kodwa usini umbuzo wakho. Umbuzo nje uthi what do you want to be remembered as? Ufuna ufuna nje ukuthi sikukhumbule kanjani? Yeah, ngijabula nje ukuthi hayi ngingasekho. Cha. Ngijabula lokho ukuthi hayi ngingasekho ngisaphila sengikhulile mhlawumbe yabona. Ngithanda ukuthandaza. Yeah, mina nje ngiyakuthanda nje ukuthandaza yabo and la kune unity ngiyathanda ubunye that's mina yabo mhlawumbe ngiyenzeka ukuthi mhlawumbe kubonakala manje because leyo nto le into esetshenzwayo kusizibe khona but nje okusesifisweni sami noma engifisa mhlawumbe mase ngidondolozela ngizwe kuthiwa bengikuthanda ukuthandaza yabo ngizwe nje lokho nje kuthiwa nje bengikuthanda ukuthandaza ngiyakuthanda nje ukuthandaza ngendlela esimanga hayi kuhle uma kunjalo Yeah. No hayi kuhle uma kunjalo ke no kahle i-question yami ukugcina leyo siyayivala namhlanje le part 1 sizobuya kahle sesenza i-part 2 sisinama question amaningi na deep yeah, because vele abantu bazobuza like but wena ngambuza ngokuthi yes hayi khulele into engithanda ngawe open yabona and futhi nje awukho mdala ngalendlela le ukuthi yabona ukuthi inana ngesibuze yabona into engithanda ile yabona so hayi no siyabonga ke no bonga mina siyabonga cela nisupport ungakhohlwa ukulike nokusubscribe nopressa lapha ni button ibell le notification uthi na kanjani masiphinda futhi sikulethela into ezimnandi uyithole siyabonga